Ngike-ke ngafunza umbhalo ngabona ukuthi cha, embhalweni kukhona kuphila ngani liphilisi ngikhanze kunguye MK Dosweb the poet. Wathi angihambi ngedwa, ngihamba naye TJ the poet. Wathi Christian Mez, I'm there reciting a poem. Wathi thanda umusa nakanjalo nami ngiyaphilisa. Yebo-ke bekasho ngemfungo wakhe lodwetshelwe kuphilisa abantu. Wathi TJ, I'm there walking with pure feelings. Ukhona Bonkosi the poet. Ngathi mina hayibo, we still have Petsa the poet. Emandla ngiphelela kuthi ngikhulume ngabo labo sonkondlo. Wathi amandla nginakupha emandla ngani namavara ukhona emandleni ekuphilisa. Ngathi mina hayibo, uphi babe? Bathi cha, kusibabe ngumsandi kababe, sewuvele ukhona naye embhalweni uyaphilisa, nguye kanye lo philisako. Ngaphindze ngabuta ukuthi nithini nine, khona yini lokuhle lokutako? Wathi emihle the poetess, ngikhona nami. Ngathi nangibuta kahle, wathi namandi the poet Lindsay, ngikhona nami-ke. Nami-ke ngase ngiyasala nembuto longagcini ukuthi kanti labantu bonke nabafuna kuphilisa ngenkhani nangemandla nangetikhwepha bafuna kusale kubabeteni losala nenhliziyo lebuhlungu. Hhayi, ngasala sengihleka ngedvana, ngakhumbula ukuthi phela nami ngingumlaphi wetinsizi, nami ngingumlulamiso tinhlungu teminyaka. Ngakho-ke soda ngilinza nangibuya imbongi lehluleka kuthola Sibu the poet.